Sengikutshele nansi into esazokwenzeka. Usazophela imali yeqolo, imali yegrant yakholwa zingane, uphele ipension yogogo nomkhulu. Kusazoqhutshekwa kube lenkampani ezivalwayo. Ngicabanga ukuthi babonile abantu abaningi mabengena uRamaphosa esikhundleni. Ukuthi uRamaphosa wafidwa. Ubona kwavalwa inkampani ukuthi abalungu bathi abaphesheya. Into yamabomu leyo nto leyo. Into ezohluphekisa mina nawe. Yenzelwani le yanto leyana? Indlela abelungu abasiqeda ngayo amandla nabasithela ngayo amandla bafuna ukuthi thina masivume ukwemukela lento yasemkhathini, masemukele umoya wesathane nzima. Bafuna lelizwe leli lifana namazwe aphesheya ngoba aphila emkhathini. So kusazolashwa, kusazodura ukudla kukhuphuke ezitolo. Njengoba nje nabaleka naye ukulima, njengoba usuphila edolobheni nje lapho uphila unomuzi wakho wawuthenga, kodwa still usakhokha ukuthi ukhokhe uthi uhlelo lana, ukhokhe uthi uphuza amanzi lana, ukhokhe uthi wena yakaka la wena. Yonke impilo yakho njani iyabiza. Wabalekela impilo eright, angithi? Okay. Awusalimwe. Abantu asebelima abamhlophe bakwephuca lokho ngokwakho bakuthatha. Wena memukela into ekufaka ehlathini ngithi. Alright. Amabhasi nje beshintshiwe nje kwenziwa ama smart card. Asazoshintshwa lama smart card lawo. Usazofaka icode la engalweni. Kuzobe kuskenwa yona. Ezobe control futhi umzimba wakho. Ezobe ikuvumisa yonke into ukuthi abantu abamhlophe bethu lenze ukuthi uzokwenza. Lento yasemkhathini ekutshela idimo ukuthi hamba ukwenza ukuthi uzokwenza. Uma nike navuma ukushintsha ama smart ID kuthiwa i-ID yakho izoba semzimbeni. Ila uzobusongela khona kahleke manje ente semkhathini. Kodwa bazoyenza kanjani? Bazosebenzisa lo muntu oyikhanda ozobe upresident. Ukuthi makaswishe eindaweni eziningi. Kuthiwa kuvalwe ingane mengaholelwa lokho kunomkhulu babaholela makwabe inkampani. Kuze lizolamba because kunezingane eziphila ngayo, lemndeni ephila ngayo imali yogogo le. Baphila ngayo. Abangasebenzi kuba baphila ngokukhulu ukuthi ngoba bayasondla la ekhaya ngijabeza ukuthi kodwa mase seyivaliwe lo mali nawe wabuye egoli ezothala ekhaya usasebenzi uthanda ungathandi uzoyijoyina lento uyothi ngasho ilapha bazonizuza khona bazonimina khona ke manje akekho umuntu obesenamandla okuthandaza esenalento le ngeke usakwazi ukuthi noma yakwasathana usunalento sila kuwe. Ama-system madala. Niyabona le system siphila ngayo manje. Sasingaphili ngayo phambilini. Even naphambilini kokhokho bethu khona i-system eyayi-imposiwe kubona, i-system yokugqila, yokuba igqila. La khona babebanjwa khona babeyigqila. That was a system eyayifakwe ngenkani kubona. Kwahamba bakhululeka noma baphunyuka kulo system. Umdali wabanika i-system yabo, i-system yokutshala, i-system yokufuya, i-system yokuphuza imvelo, i-system yokuconnecta nemvelo ngoba nabo beyimvelo. Kwahamba sesikule system esekuyona. Ngathi iphuphu. Yazi ngathi iphuphu. Sikiyeke nini ukutshala thina? Sihambeni nendaweni zasemakhaya ngoba thina zolo lokhu besineyindawo emakhaya thina. Zolo lokhu thina amanzi besiwakhe esiphethwini. Bekhona isiphethu uthola ukuthi umgodi nje okahle unamanzi clean amanzi lawo. Zolo lokhu besingawadinga ama-fridge thina ukufaka amanzi. Zolo lokhu thina besihamba sotheza izinkuni, sibase izinkuni. Into ekuthiwa ugesi besingayazi. Ngikhuluma ngento engiyaziyo nami, ngimncane ngimngaka. Into ekuthiwa ugesi nje besingayazi. Le kumbumbulu. Zolo lokhu ubuthi muhamba uthi uyabona nawo amatulwa, uthi uyabona nawo uChina guava, uthi uyabona nazi indoni ningane nihamba nezinsizwa, uthi uyabona ayibo nazi imoba, ukhisa imoba noma ukuphi, yonke imizi itshalile imoba. Ngikhuluma ngembumbulu ke manje. Ngikhuluma ngembumbulu la ngikhulele khona.
uthi yabona kutshaliwe la ipinashi, uthi yabona kutshaliwe obhatata, omadumbe. Ayibo, yonke imizi itshalile. Sifike kanjani la? Sesithembele kuma-grant. Sesithembele kuma-grant. Sesikhokhela ngisho amanzi. Zonke iy'lwane azikhokheli lutho, azikukhokhela ukudla, azikukhokhela umhlaba, azikukhokhela amanzi. Sena sikhokhela yonke into manje. Sifike kanjani la? So le system esikuyona ngeke izikuphoqeke wena ukuthi ufake le ID ezayo. Ngeke izikuphoqa, no. Akho umuntu ozophoqwa noyedwa. Kodwa into ezoyenza izogodla into zayo. Nayo into ezoyenza. So if igodla into zayo, igodla into ze-system yayo. Wena kwakho to stand a chance is ukuthi ubuyele kwi-system okade unikwe yona. Iyiphi i-system owanikwa yona? Ile yokutshala, eyokufuya. Yabo, ile yobuntu, ile yokubambisana nabantu, hayi le mali ukuthi mina because nginemali ngcono, no. So sadingana-ke abantu abamnyama, siyadingana more than ever. Into yokuqala kumele ukuthi usenze ukuthi sibuyele back ekutshaleni, sibuyele back ekufuyeni, sibuyele back ekutheni sibe imbumba. Ukuze sibuyele ekutshaleni kumele siqale sibe imbumba, sibambane sibe munye ukuze sibuyele kanye kanye, ngoba umuzi uyawedwa uthi uzoyitshalela wona uyayidlalela. Umuzi ba wodwa uthi hayi mina ngifuyile, mina ngirazi ngingedwa uyayidlalela. Because abanye abantu abazoyifunela lento ezayo. Bese kuthiwa ngeke ukwazi ukuthenga ukudla esitolo. Bese bayabuya beze ensimini yakho bazokuphuca ukudla. Ngeke ubenzele utho abantu sebelambile. So kubalekile ukuthi sibambane sibe imbumba, sibe munye. Ukuze konke sizokwenza ngokuhlanganyela. So lukhona kuhlelo lukanjalo lokuthi siyahlangana, sifuna nje into eyodwa kuphela ukuthi sifuna ukubuyela back la sasikhona. Sifuna ukubuyela kule mpilo le esayinikwa okhokho bethu. Sakhohliseka, sadobwa ubukhazikhazi. Sashiya impilo yangampela, sathatha impilo eyifake. So njengamanje sifuna ukubuyela back empilweni yangampela. So konke lokho sifuna ukuthi sikwenze ngokuhlanganyela. So already sine team eMbumbulu, sine team eGoli, sine team eMaritzburg, sine team eMpumalanga, sine team eEastern Cape. Sifuna ukubuyela kwi-agriculture and farming. Sifuna ukubuyela back emasesweni. La khona okwazi ukuthi ube namanzi akho emvelo. La khona okwazi ukuthi ube semakhaya. La khona okwazi ukuthi utshale emakhaya. Kodwa sifuna ukuthi sikwenze ngokubambisana. Sisalishaya ikhwelo kwamanje. Sisalishaya ikhwelo kwamanje. So uma ukuthi iyakufica le video, enza imizamo yokuthi uzame nawe ukuthi ube ingxenye ungasali ngaphandle. Siyabonga kakhulu. Sibingelele kuyintokozo enkulu ukumemezela ukuthi ngomhla ka-9 April sizobe sineklasi elizoqala ngo-7 liphele ngo-9. Sizobe sikhuluma ngama-digital ID. If kunento ofuna uku-understand noma unga-understand ilutho, ungasali. Into ungayazi indala kunawe. Information is power. Ukwazi is power. So sizobe sikhuluma ngama-digital ID. Isihambeli sethu kuzobe kuwubaba odume ngelikaMshubo, uMr Buthelezi. UMshubo uzobe enathi esihambeli sethu ezosicobelela naye ngolwazi. Siphinde futhi kulona lelo sonto ngakusasa ngomhla ka-10 April sizobe siqhubeka no-part 2 ngoba yini indaba kumele sesuse ukuthi sukaphi izizifike la and iyakuphi, yabo. So ngomhla ka-10 April sizobe sino-part 2 sikhuluma ngawo futhi ama-digital ID. Sizobe sinesihambeli sethu again esesihlonipha kakhulu ubaba uMr Buthelezi odume ngelikaMshubo ku-TikTok. So ungasali, make sure ukuthi uba available. Iclass u-R30, but uma ufuna ukwakhokhela womabili amaklasi uzoyithola i-discount kabani ka-R10 kube u-R50.